Now they all the carpets. That's what we call. Yes,
maestro la Kete makosi uhlabelele. Ngicela abaqala ukufika la ekhaya baphakamise izandla. Sengiyakholwa Oqala ukufika la ekhaya. Awuthi masango vuleka, uthi masango vuleka. Sisahlabela. Masango vuleka. Masango vuleka. Yefisana zana. Sabela ma. Wathi tuthume duze. Masango. What
wenzenjani siyakhuleka madoda sambe baba siyakhuleka madoda ngamandi ngekathululele ngokuphezulu ngithabeze ngizaphansi amaphulefuleko kodwa manje madoda siyakhuleka ngenkulu akukuhle madoda wenzenjani siyakhuleka madoda madala siyakhuleka kubona inkathula siyakhuleka madoda amakhulu siyakhuleka ndoda enkulu wenzenjani siyaphila siyakhuleka nokho njengamanje kuyocansela nophinde ukuthana izinto zakho zamaphilipila okudla lamakete siyakhuleka kini bomkhulu lakho yebo sakho yebo ndlondle inkulu yebo madoda yebo ndlondle inkulu siyakhuleka zilaphula phakathi nakho wena baba uNkulunkulu ongaphezulu uNkulunkulu ongaphezulu uNkulunkulu ongaindawo wena Jehova u-Alpha u-Omega izwi lakho namandla nenkazimulo nokukhosini bakho kusena ngumntwana wakho Jehova kwakunyama khona bese kuyakhanya ngamandla konkosi avele ezulwini yebo Nkosi yami umjakhela amanzi khawekazi lapha esiwafaka lapho ngile endaweni yakho ma lwakho yabona uma ngaqala ngihlole manje angeke ngize ngisebenze kodwa uyathi uma ungcole kimi angisize lo muntu ophethwe istroke la ngoba uzokufashana izandla noma sizombulala uphi lo muntu enje mangikhulekela abantu wathi uphethwe istroke ngicela nimnike imic abaqala ukufika udokotela uDlamini lo phambi kwenu umzimba okhalimali ngibonga nje abalandeli bami abazalwane ababe nombono bazalwane angazi ngizokwenza njani selokhu siqalile sifaka itende uma sikhonza kuyisonto uNkulunkulu wenze imanga kufanele ngabe sikhonzele ekhaya kodwa akwenzeki wemhlonishwa uyaphila uyamazi nobaba wakho ake sikeke ukuthi ushawe istroke uyagula but kuthiwa imake sikhulume ngobaba walensizwa simfune wathi uMangcwele masifuna ubaba wakhe bekufanele sibe abantu abahlala phansi sithi sifuna indaba kaBaba ngoba lensizwa uma ngabe ngikhulekela abantu uthi uMangcwele kimi hlehlisa nanti ithuna noma vika nali ithuna lalo muntu oshawe istroke wathi uMangcwele kimi kodwa bekumele sikhulume indaba kaBaba kuqala noma yesibongo sayo lensizwa ngaphambi kokuba ngiyisize uyamazi nobaba wakho ngokumbona angimazi akenishaya uNkulunkulu zakhe uma ngikhuleka lapha bemile laba bantu uthi lo muntu kunomuntu oshawa istroke sizomqeda somshaya kwesibili noma somshaya kwesithathu uthi lo muntu kodwa asikhuluma indaba kaBaba ngoba uqhiye usendabeni yesibongo sikaBaba wathi uMangcwele bekumele sikhuluma indaba kaBaba omzalayo kodwa masiphakama kodwa sibize isibongo saseKhabonini kube isona esimkhulekela ngaso ubunyoko noma umama wakho uthi mangabe khuluma nawe uthi ubani ubaba wakho ungasho isibongo noma uthi wakuphi ubaba wakho
akashamise idolo. Ontuli bangenaphi pho kuwe? Umzali ngalelo mzali Untuli ungenaphi kuwe? anginalwazi. Isibongo sakwaNtuli uyasazi kuhlobene kanjani nabantu bakwaNtuli? Futhi befika abantu Sendezi mic. befika anti la abathi bazalwa nobaba ngakholwa Bewa bakwabani? bethi umfowabo kodwa bona bebiza ngobani bebiza Isenkingeni le ndoda. Bafowethu ungathona uma unenkinga ubone ngathi inkinga yakhe incane. Baneyinkinga abantu la emnyama ushaya uNkulunkulu izandla. Lalela baneyinkinga uyabona lebhuti lo iproblem yakhe ushaba isibongo. Untuli ungena kanjani kuwe? ugogo wabethi maphumulo. Ya untuli ke Ngazi ukuthi u-anti bemtshela bona ukuthi umfowabo ngazi noma uzalwa uhlala phi la? Othisana. Uhlala phi? Khuluma iqiniso uhlala phi? ngihlala eClermont. Ugcine nini ke Clermont? Ngihlala khona Usuke nini khona? ngisifike namhlanje. Ubuya phi zala? Bengiyolapha eNtasakona kwayo. Obazalwana. Mama. Lensizwa lena bayibiza ngesibongo okungesona esayo shaya izandla. Manje bayigula likhidloze liyivikelayo ukuthi liyivikele ukuthi into zayo zihambe kahle. Namanje kuthiwa ngimsize lo muntu anithi intambo lapha. I500 le ntambo. Ngicela ukumupha mahala abazalwane shaya izandla. Faka intambo yami. Zoyifaka ukhali baba ungcwele kusena umntana wakho amandla kusavele ezulwini. Izwi lakho namandla nenkazimulo lokukhosi ngobakho. Sivika Jehova nali ithuna silibonayo nebhokisi lomngcwabo. Ngamandla kokosavele ezulwini mphilise amen. Ngicela imbiza, ngicela ngesonto elizayo bhuti ubuye uze la kimi. Uyeza. Ubuye uze kuphi? Ngizokulapha mina. Loya sisi loya uphi? Loya imlapha istroke nawaphile wayihambela. Namhlanje bayihambela uyaphila. Uyondlala lapho wenza yonke into. uNkulunkulu akubusise. Kodwa iproblem yakhe sesibongweni. Umama wakho kube nezinto azenzile wangamtshela izinto eziqondile eziyiqiniso. Wena uba ngazibonge eziwu3.